Ngikhulekela umoya wami mawuphuma kuleli thempeli lakho nomzimba wami uyithole indawo ezulwini. Oh Nkosi, ngikhulekela umoya wami mawuphuma kuleli thempeli lakho nomzimba wami uyithole indawo ezulwini, uyithole indawo ezulwini Baba, uyithole indawo ezulwini Nkosi. Oh Nkosi, ngikhulekela umoya wami mawuphuma kuleli thempeli lakho nomzimba wami uyithole indawo ezulwini. Umhlaba lo ikhaya lamathambami, umhlaba lo ikhaya lamathambami. Ngithi ngibiza wena ngqungqulu esha amaphiko phezu komuzi waseJerusalema. Nkulunkulu wethu, Nkulunkulu wasemandulo, ntanga zoshaka nosenza ngakhona kanye nodingane. Ngikubiza ngiphansi emhlabeni emazini abilayo lapho wangishiya khona Nkosi, wathi angidumisa igama lakho. Emagameni amathathu ngelikayise nelendodana nelikaMoya oyiNgcwele. Yehla Moya! Nansi inqola ka-Elimi emnyango ifuna abahambayo Nkosi, ngicela ungasali nami. Nansi inqola ka-Elimi emnyango ifuna abahambayo Nkosi, ngicela ungasali nami. Umngani lo iJerusalema lami elikhanyise emagcekeni enhliziyo yami. Umngani lo iJerusalema lami elikhanyise emagcekeni enhliziyo yami. Umngani lo iJerusalema lami umuzi okhanyayo. Into engichaza ngayo akayithandi nalomuntu, akafani noZinhle nonobonke. Mabengibona babebona i-ATM, lokhu bengitofathofa bengitofathofa, mshini khipha imali. Yale NDDs kumalele eDubai, ngithi isixubho samantombazane sihamba nokwakwaso sibambele ngokucicane. Yikhabalidaka yingwayi engahlala emazini indawo ngamashini ezinye zibe bhuda phakathi. Izala uxamalaza laphuma ijongosi, angithi isithole sakoshela usizakele umntakabuthelezi. Inkuzi emnyama emdwayidwa kade basebedweshula ngoba namanje basangidweshula lonke singalaba ngeke ngibasho ngamagama. Ngiphuma phansi ekadle emahlathi amnyama vele uzoyigcwela ngesigebengu. Iphusha ngayo ukhaya ubala kamkhisi ngibeka phansi eSunface esigodini saseGumbata. Ngithi ngihlaba ingoma ngihamba nayo ukhaya wabafika amahle bathi inkunzi yehlathi ngilenda phezulu le kwamzilikazi. Ngiyanibingelela nonke bathandi bomculo wesintu enhla nasezansi, especially iMolo Magic for Life. Nibingelela uXolani isixubho samantombazane aka abafana bakaMolo bangempela. Ngithi njengamanje ngizonithulela umsebenzi wami omusha osihloko sithi Ngikhulekela Umoya, i-album kaSixubho samantombazane enengoma eziwu-13 ezihlabahlosile enomlayezo, njengokuthi ikhona nje ingoma lapha okuyona eyi-title eyi-maskandi gospel. Kuzoba khona lapha ethi Sondela Kimi, ekhuluma nawo wonke umuntu ukuthi ayekho umuntu ongafisa ukuthatha isithando sakhe asise eDubai. Kunengoma lapha ethi track number 3 ethi Umbuzo. Umbuzo ke nawe uyothola phakathi ukuthi uchaza ukuthini ngombuzo. Kube khona ingoma efana nokuthi iJerusalem lami, khona ingoma ethi Siyabonga Abalandeli, khona ingoma ethi Kulele Kunye. Le ngoma i-album izongena kuma Digital platform inyanga mayiphela. Ngicela uxhaso lweni, bathandi bomculo besintu, nihambe niyodownloada, nisixhase njengoba siphusha ushuni weqhawe, umfo kaMolo engangisebenza naye. So siyacela kakhulu ukuthi siphaphatha kunini noba yinini abelungu bethu. Masicela kunini, sicela kunini, siyazi ukuthi nizosixhasa, nisiphakamise njengoba sicobezela nje kuyini, bathandi bomculo. Siyacela kakhulu ukuthi niphuthume-ke inyanga mayiphela, niyodownloada le album esihloko sithi "Ngikhulekela Umoya". Ngiyabonga. Wema-Afrika, kwenyekeni lento eniyenzayo yokubulalana nodwa, nihlekanisa nezinye izizwe. Awuthi nihlekanisa nezinye izizwe. Africa unite, Africa unite, unite, nihlekanisa nezinye izizwe. Wema-Afrika, kwenyekeni lento eniyenzayo. Afrika, hlanganeni, sibe into eyodwa. Wema-Afrika, hlanganeni, sibe into eyodwa. Sibe nezwe lethu elathathwa ngabelungu, sibe nomhlaba wokhokho bethu. Sibe nezwe lethu elathathwa ngabelungu, sibe nomhlaba wokhokho bethu, sibe nomhlaba wokhokho bethu. Ngithi utshela mina, mfana, ngithi ngisixupho samantombazane, ngithi ngiyikhabantaka, ngibuya engahlala emazini, intaka zamashinga ezinzi bebhuda phakathi. Uswida mnandi laba ngithandayo, phenduka ube muncu laba ngizondayo, ngoba vele nama nginamsebenzi nabo. Umfana kamabhanda umlingani kuze bovu yazona iy'thole. Ngiphuma phansi enkandla emahlathi amnyama, vele uzoyigcwela ngesigebengu kulo. Ngithi yatshuza imambe ehlathini, engabe wena ufunani ungaphethe nduku. Ngithi ukhaya umfana kaMkhize, ngimlanda phansi eSunface, esigodini saseGumantanga. Bese nathi ma-Afrika sibe sibe nenzondo, sibe ne-xenophobia. Bese nathi ma-Afrika sibe nomona, sibe nenzondo, sibe ne-xenophobia. Angeke isenzele lutho, angeke isise ndawo.